indlela ehamba ngayo ngazathi eyibhaliwe ukuthi akuyibuya. Hallelujah. Amen. Kwakuyindlela yegazi. Bonke abantu abangasindisiwe bahamba indlela yegazi. Hallelujah. Amen. Watheleka. Senjani? Watheleka phezu kwezigcwelegcwele. Ha. Zamhlubula izingubo zamshaya. Okay, ayiqalanga njani zamshaya. Hallelujah. Zamhlubula izingubo. Okay. Zamshaya. Hey bafowethu. Bonke abantu abatheleka phakathi kwezigcwelegcwele baqale bahlutshulwe kuqala izingubo. Ngoba mawugqokele into kaNkulunkulu awenzeki ukuthi zikunethe zikushaye. Ngoba kahle hle bafowethu sazalwa sembethe. Awutshela umuntu oseduze uthi ngazalwa ngimbethe. Ngazalwa ngimbethe. Hallelujah. Sinengubo. Bantu basemzimba sihamba sembethe. Sihamba sigqokisiwe. Sihamba asizwa makhaza sembethe. Hallelujah. Bengamahlamvu. Waze waba uNkulunkulu lo. Wehlisa uKristu before kufika uKristu. Hallelujah. Wathi izinto ayiphelele emahlamvini. Amen. Kodwa wahlatshwa inkunzi. Ha, wahlatshwa inkunzi. Ngoba mongasambethe iyodwa into ozoyibuyisela inkunzi bafowethu. Ukhona wahlatshwayo. Kunendoda yafa kudala. Eminyakeni eminingi kakhulu. Khona wafayo. Sembethe bafowethu, sembethe. Watheleka phakathi zamhlubula izingubo. Zamshaya. Hey, zamshaya. Ngoba izinto zizokushaya. Ake ngikhulume nomuntu osafuna ukubuyela back entweni. Ngiyakutshela ngithi zizokushaya. Bonke abasukayo behla. Batheleka phakathi kwezigcwelegcwele zabantu. Zamshaya. Bese kuthiwa zamuka. Yes, zamuka. Zamuka zimshiya umdondo nje. Half dead.
kahle mhlawumbe sazijethi usefile. Kodwa siyambonga uNkulunkulu kwimndondo eyasalayo. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngezwe likude. Siyambonga uNkulunkulu bafowethu ngemidumbu yengulube. Hallelujah. Amen. Ngoba kuthe sekusini uma sisezweni elikude kuyazi sibonga imndondo esashiwa nayo ukuthi wase kusalela uJesu ukuthi kufika uJesu. Kukhona abantu osekusishiyele nje umndondo. Leli tende lizomela lokho. Kukhona abantu izulu elibabonile ukuthi kusele umndondo. Kufanele kufike uJesu. Bafowethu, angifuni ukungasho ukuthi uKristu ngesikhathi axoxa nalo muntu wavele wayicrasha. Wavela uKristu uJesu washumayela. Hallelujah. Isemoni leka Kristu. Emphendula ukuthi yini umakhelwane. Before ngitshela yini umakhelwane uthi kunomuntu. Kahle nje uJesu wayizocrasha inkolo yakhe lo. Wayizocrasha lento yobuJuda. Ukuthi kuyena iphele. Amen. Hallelujah. Hey, uJesu leyavangela bafowethu. This is the gospel. Ilona vangeli leli. Akakhuluma isiningi. Uthi zamshaya, zamshiya umndondo. Wasesambheka uthi oh, ukwi-old covenant. Qhubeka old covenant awusho. Ayicrash, uyayicrash inkolo yakhe yes. Qhubeka. Waqhabuka kwehla umpristi othile ngaleyo ndlela. Into yokuqala yaqhamukayo kumuntu oshiya umndondo, umuntu oselele phansi, kumuntu osekuthiwa kuphelile ngaye, kumuntu osekuthiwa akuphinde kuluke lutho, kumuntu okuthiwa sekusele usuku lokufa, kumuntu obesekuthiwa ngekho wakashada kubo, kumuntu obesekuthiwa ngekho wakwasebenza kubo, umuntu obesekuthiwa akekho umuntu owakekho umuzi, akekho umuntu driver kwaqhamuka umpristi omkhulu kumuntu olele phansi kwaqhamuka umpristi kumuntu olele phansi into esiyilindele kumpristi ukuthi umpristi ngisize yakabhala ingane yathi silimele ithi silimele ngoba thina befundisi sithina sibathembisa imishado bese siphinde sithathe omunye kahle kahle sikwazi ukushela kwabantu abasindisiwe ukuthi ngizokushada ikhona kushela nje aba ngizokushada ingane futhi limele ilinyazwe abantu abakhulu abapriest kwaqhamuka umpriest umuntu lele phansi kuqhamuka umuntu okuthenjele kuye ukuthi noma ngabe izinto noma ngabe mhlawumbe ngidliwa yisono kodwa manje qhamuka umpriest uyithemba umuntu olele phansi wenze njani umpriest wambeka izandla wathi embona wamgwemela hayibo kwaba ukumbona ubone uma uthi nje hambela workshop uthi mhla nanga umzalwane wakho haleluya uthi mhla wenze sure ukuthi wena ufuna wena engakuboni umgwemela lithi iBhayibheli wamgwemela kwaba ngathi abona ngalutho umpriest wenkonzo endala lo muntu obuza lenze sazimthetho umuntu ounderstanda kangcono ngumpriest uthi uJesu uze ngicacisele ukuthi yini lento yensindiso uthi kwake kwaqhamuka umuntu wenkonzo endala umuntu owayesazi ukuthi makungenene emphepheni izinto ziyalunga kodwa mzwane kukhona umuntu oshiya umndondo umpriest
wamgwemela. Kahle lo muntu wayesemgodini, umpriest waqhubeka wafaka amatshe wamcindezela ukuthi lo muntu angavuki. Umpriest wamgwemela. Yes, qhubeka ma. Kanjalo nomlevi efika kuleyo ndawo embona wamgwemela. Nomlevi wamgwemela. Umpriest, umlevi. Kahle uJesu uveza ukuthi ayikho into eyasizayo kumuntu. Izinto zazanywa zonke zahluleka. Izinto alukho ongazanywanga. Usibona siphuma kuyona impepho nakuyo mntaka masazama sahluleka ngoba izinto ziyahluleka. Yes, qhubeka. Kepha umSamariya othile owayesendleleni. Hey, umSamariya othile